Sekusela amahora ambalwa ngaphambi kokuthi iqembu elibusayo ligubha iminyaka eyi-110 lasungulwa umgubho ozobanjela ePolokwane Limpopo okuthola kabanzi ngosekwenzekile okwenzekayo njengamanje noma okulindeleke ukuthi kwenzeke kusasa. Sixhumana nomhleli wendaba zombusazwe la eSABC uMzwandile Mbeje. Kumbi lamadwala sibonile kwaba nehibe emini kodwa isimo sabuyela sazinza. Sicela usigeqe lamagula ngakho konke okuthinta umgubho weqembu elibusayo. Sibonga kakhulu Mfokadludla uzobona ukuthi silapha edineni elizobanjwa iqembu elibusayo njengoba uzwa kunomsindo okusho khona ukuthi ke phambi kokuthi umongameli ke kusasa ethule inkulumo lokuthiwa iJanuary 8 uyayiqala ukuthi kube isidlo sokwenza sokufaka esikhwameni seANC uzokhumbula ukuthi leli qembu libhekene nezingxaki eziningana ke makubhekene nezezimali ubaleke kakhulu ke lo mcimbi ukuthi phambi kokuthi bebe nomgubho wabo omkhulu ozobe wenza iminyaka engu110 beqale behlangana nosomabhizinisi abazobasiza ngezimali. Into kade beyenza ke kuleli viki ukuthi bebehamba zonke ke izifundazwe bekhuluma nabantu ukuthi nebala lo mcimbi uzoqhubeka uzobabaleka kakhulu kumele abantu labo abazoba khona bebe khona uzokhumbula kuzolindeleka abantu abangu2000 nje kuphela ingane nayo ngenxa yokuthi iCovid isekhona akuvumelekile kuze wonke umuntu ngobuningi. Into ke singayibheka ecebisa kumongameli kusasa ukuthi ekhulume ikakhulukazi ke ngezinto ezithinta izwe leli laseNingizimu Afrika. Uzokhumbula phela ukuthi ensukwini ezimbala siye sabona iParliament lisha kumanje siyazi ukuthi ukhona oyedwa esisitoksini okuzomela ephendule mayelana nalolu daba. Kungakedluli nalokho nje uqeda ukukhuluma ngodaba lomthetho lapho sibone inkantolo enkulu yomthethosisekelo eyahlaselwa umuntu othize. Kwenzeka konke lokhu nje kuqeda kukhishwa umbiko walokho kuthiwa state capture ukubanjwa kwamandla ombuso. Yenza izinye zezinto ngempela uhulumeni kumbe iqembu elibusayo elizokhuluma ngazo lezi okwenza ukuthi kubaleke ukuthi iqembu likhulume ngalezi zinto ngoba phela nakuba kuumcimbi weqembu lona iqembu eliphethe uhulumeni into eliyishoyo iya kuhulumeni into ezokwenzeka ngenyanga ezayo uma ngabe umongameli wezwe esekhuluma nesizwe jikelele izobe isekelwe ekutheni iqembu lithini njengoba namhlanje iqembu lizobe lithola umquluke imquluke lona ke owaqala eminyakeni ka1972 uqala uThambo lokhu waqhubeka ke nabo bonke abanye umongameli abangena esikhundleni baqhubeka nalomcimbi ingakho ke nje sithi ke kusasa umongameli Ramaphosa uyena ke ozobe ke ethula lombiko ethukela isizwe egameni leqembu jikelele. Loke mbukeli uMzwandile Mbeje umhleli wendaba zombusazwe silandisa kabanzi ngokwenzeka njengoba iqembu elibusayo lizobe ligubha iminyaka eyi110 lasungulwa kusasa eMankweni ephinde kuyibizwe ngeTurflop emkhandlweni iCapricorn ePolokwane eLimpopo. iNational African Congress yasungulwa ngomhla ziyisishiyagalombili kuMasingana ngo1912 eBloemfontein eFree State. Phakathi kwabantu abasungula iqembu elibusayo kwakukhona uJohn Dangalibalele Dube, uSol Plaatje, Silika Seme kanye noJosiah Gumede. Ngaleso sikhathi ke iANC yayisabizwa ngeSouth African Native National Congress. Kusasa ke iqembu elibusayo lizobe lisingethelwe umgubho. Intatheli zeSABC zithe chithisaka ku Channel 404 sobe sikhona.